Majareni uSidumbu esavusa emalibeni njengoba sengiyibizile nje ngeke ngiyibize-ke babili phela asicaci. Eh, uKing Majareni Emalibeni isidumbu lesi. uKing Majareni usazochaza siqhamuka kanjani because I know ukuthi amagama kanje asuke neminingi asuke nomlando asuke Khona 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 something behind. Mfowethu, sitshele mfethu ukuthi uqala nini lo msebenzi wokuba imbongi futhi yini le encourage noma iyagqugquzela ekutheni uze ube imbongi ey'ntweni zingaka ezaziningi owawungazenza mhlawumbe? Into engingayibalula nje ngalokho ukuthi ukuthuka nje egameni lika-King Majareni ukuthi liqhamukaphi, kodwa kushiwo kwathi ngizobuye nginitshele ukuthi liqhamukaphi. Sizohoxisa kamancane sigxume nje sihlale la ekutheni ngibe imbongi. Benguwumuntu nje enza ama-activity amaningi kakhulu la ebisonkondlweni ngigcine khona. Ngathini kwanguwumuntu okwazi ukuthi wenza izinto ey'ningi ey'phathelene nomdaba, ngazi noma abantu bayezwana emakhaya. So kusho ukuthi iy'nkondlo izona ezakwazi ukuthi ekugcineni zigcine zingiwina ngoba ngizokusho nje mfethu ukuthi YD ngigidile ingoma, ngaqala ngokugida ingoma ngimncane ngifunda u-grade 4. Ngasuka kwingoma ngayogida umaskandi, angigcinanga ngokugida umaskandi ngiphinde futhi ngaya esitulo ngayocula, ngangicula umaskandi ngicula nomfowethu lapha abathi intombi yomZulu. Ngithe uma ngisuka lapho ngagxuma ngahlala ey'nkondlweni. Inkondlo ngifika kanjani-ke ey'nkondlweni? Njengokuthi nje ngiyintwana yasemakhaya, emakhaya-ke sikhonza izinto nje ey'phathelene nomdabu, ukushela nani nani. Sesisagida iy'ngoma nje lapho. So ngangithanda ukuthi uma kuthiwa mhlampe ngiyabeka nami amazwi entombini, ngithanda ukuthi angathi ngingaqinisa amagama. Ngayizwa le nto igcina isiphila kimi uma ngathi manje hhayi mina ngathi ngingabhala inkondlo. Ngagcina ngibhala inkondlo ethi siphila enyameni sabamphefumulo. Bayithanda-ke abantu ngagcina ngiwusonkondlo kanjalo. Yes. Mfowethu, ngiyalokhuzana uthi uqala uthi kade wayiqala lento, right? Yeah. Mhlawumbe uma ungasikhumbuza unyaka ukuthi uqala nini, usebenza nobani kulo mkhakha lona? Ukuqala kwami inkondlo ngayiqala ngangifunda u-grade 9 nje ngiqala ukubhala inkondlo yami yokuqala. Ngise high school eJajile High School ngashifta ngaya eMpumalanga okuyikhona la engathi khona ngagqugquzela kakhulu ukuze ngiqale lo mkhakha wenkondlo. Ngani ngoba lapha abantu engangihamba nabo bonke babenamathalente benezinto ezenzayo manje ngizithole sengizifuna ukuthi hawu umuntu nomuntu wenza lokho ngoba phela la ngisempumalanga ngisemakasa nangizokwazi ukugida ingoma yini engingayenza ngakhumbula ukuthi hhayi mina ngingayishaya inkondlo. Ngagcina ngibhala iy'nkondlo kanjalo zangwina kanjalo-ke iy'nkondlo ngayiqala ngifuna u-grade 10 futhi ngineminyaka eza la ku-6 manje ngishaya iy'nkondlo. Awusedonsile. Usehambile. Ah, no, asingayi nje kude. Ngicela mfowethu usibingelele ngomsebenzi mawusuya mawubuya ke emsebenzini ungichazele ukuthi le gama elithi King Majareni lisuka kuphi. Hhayi kulungile YD mfethu masivele sigibele kuy'nkondlo ziyakhala manje. Isencane le ngane, ubani ongahaya inkondlo incane kangaka? Yey maciko, yey maciko lasinda ipiki lasengiqhuma ngisho imithubela evuza igazi mina ngimpumelelo. Ngihamba ngihlangane ney'fungo ney'qaliso zabantu abebethi ngeke ngibe yilutho sidala mina empilweni. Lezo lo mgodini ngihlangane nesidumbu sowesifazane sothiwa ilunga lenkondlo zami. Uthe imthiwa sale mbhale engangiyilobe emagameni. Uthi inkinga inkondlo yami nje mtshele emehlweni kuthiwa akhiphe isisu nembeza wamshayisa ngonembeza. Wavele wayeka. Uthe kumina hambani zibonga nobhale izinkondlo zenu ngamaphutha ethu akusasuthi lokho vele nikujwayele. Ukhuluma nje umntami gabadela iy'mbodo zamagomo inkondlo yami ihlele enyameni enswini umfo omkweledu ukuphila. Ube sewusidumbu sokugcina isidumbu sikanembeza esakhishwa ngaphakathi kuyena. Nami izolo emaphupheni ngile ngaze ngahlomula ngendondo enxa lezimpi engisilwa ngize ngiyinqobe ngingedwa nje engekho noyedwa ofisa ungishayela ihlombe. Kuthiwa nginokhambo sefisa ngisuyoxolisa mina cela ushele impahla njalo ukushona kwelanga hey kuthiwa banokufunga ngegama lami phezu kwalo. Beni uma ngibona impumelelo engimisele ngayo kusho ukuthi mina ngingamvusa uLazaro ethuneni. Usuyongixolela ke inkondlo. Usuke ngayihaka kabi inkondlo ngakuthola ngey'nyembezi. Uthi ngiwaphuphe kabi mina amacenge ngibheke emehlweni. Kuthiwa siphumelele nje sinayimbo ngisibhalele ngamaphutha abantu esiloba ngawo izinkondlo. Bala amaqiniso esiwakhuluma thina nenkondlo sibahlulele. Asaqwashile bona ngaphakathi awakaze akuthola ukuthi ungahlanganisa kuzange kuhlangane. Sona sinqumo esangenza ngathatha iy'nkondlo zami ngawo zami. Bengisathi ngithi ngithatha imayikhi ngithi ngigibele esiteji ngoqhamuka ushefeza umfo waximba uhamba nonje beat ubona oh uyaqala uyaqeda wangimisa wathi omajereni mana kanjalo wathi ngiyakwazi ngisuzwa inkondlo wesifazane wawo wesilisa washo wacima hey hey kimajereni nisimele kancane wanani umnene lezi inkondlo zemhlala ejenti sibanqa abahlanu wathi ngithini ngalezi ngane zethu ezabula engakhulumanga ezasho ukhanya kwelanga singakubonanga sifela amacele engawenzanga nami ingekho into engayenza ngoba sethembisa ukungibiza kwisambulo rise bread ngivele ngaguqula inkondlo ngayibhekisa emajiteni. Vele ngaguqula inkondlo ngayibhekisa emadideni ngisho ey'nganeni ey'ncane. Ngathi isencane le ngane ubani obengahaya inkondlo emncane kangaka shesha mngani wami bembezela. Ngizwile kuthiwa ziyakhala namhlanje kwisambulo. Ngizwile ngandlebe enithoba khona ngisho uKing Majani isidumbu esavuse malibe nenhloso yokuzolapha amanxeba kwabalimele. Ye mngane ngiyazi into engizwa nawe uyangazi-ke ngiyayifela ngobhuti abacozayo. Ngabe kudala uthando ngayicelela phela ngomfaximba ungichaza ngisho engasho lutho. Manje uma wangitshela emehlweni wathi bazongenzelani oKing Majani nalezi nkondlo zayo ezingabe indawo. Yobe maciko bengifisa ukuhamba nani semcimbini. Bengifisa ke siyobhudla ezibeni sibone ukuthi sitholane emagameni. Kuyangisabela isithunzi sethu sithola phansi bengenze yona ukuthi ukuphoqa ubabudlovu DJ Makhanya wengikhonze kangaka. Ngisabela isithunzi sethu sithola phansi emcimbini wethu yosibhula amazolo thina imbongi. Uthe mangivusa ikhanda ngahlangana nelanga. Ibiyinhle intokazi. Ibisho ngevesi engilozi izokucula. Uthe mina uzogoqa amagula ngothando impicabadala zokhuluma kwazi angakwazi ukushela abakwaziyo. Waqala wathatha iBhayibheli elisho wafunda. Okamajani thatha 4 verse 1. Isinkondlo Isinkondlo senalela ngobumnandi bawo nina saniyakhohlwa nokulalela ngokujula kwayo ngesidumbu esavusa umalibeni inhloso yokuzula lapha amanxeba abalimelene ngisaba ngisho ngilele bafana. Oh, suka nini.